uJesu Kristu inkosi bathandwa, ngiyabingelela ngegama lenkosi uJesu ngithi ukuthula makube kini kuzo zonke indawo la kufinyelela khona imessage ye-First Great Commandment obingelelayo umama uMadube. Ngithi ukuthula makube kini kuzo zonke indawo la okufinyelela khona le message. Bathandwa, ngiyaxolisa ukungarekhodi isikhathi eside kangaka, anginawo amakhamera okurekhoda right now. Umsebenzi kaNkulunkulu usaqhubeka, Nkosi yami, uyaqhubeka futhi uyangithatha ungihambise ezindaweni. Kumanje ngibuya eSwatini, ngibuya naseMpumalanga futhi. Ngiyacabanga ukuthi abaningi abakwazi lokho, kodwa nikutholile namhlanje ukuthi sengibuya lapho. Ngibonge futhi bonke abantu abasetshenziswa nguNkulunkulu ukuprovide for lolo hambo, ngoba mina ngedwa anginayo imali, angisebenzi. So bazalwane, ningakuthathi kancane ukuthi imessage iyofika eSwatini le ngisuke ngithunyiwe ukuthi ngiyofika eMpumalanga la kufanele ngiyefika khona, ebekufanele ngiyefika khona, ngafika kuzo zonke indawo. Nisebenzile, nisebenzela uNkulunkulu. Nimsebenzele uNkulunkulu, akusebenzanga mina. Ningakubheka ukuthi besixhasa yena nguye ohambileyo, cha, nimsebenzele uNkulunkulu. Yini eniyenze ukuthi ngiyofika ngaseSwatini. Kungayisini bengeke ngifika, ngazi bengiyofika kanjani. Ngiyabonga kakhulu, ngisho nebhege ngihambe ngiphethe futhi abazalwane abayithengileyo. So ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anandisele kakhulu, anibusise kuthi lokhu futhi enikubusisayo kubusiseke ngegama lenkosi uJesu. Bathandwa, ngihambe kahle eSwatini, ngisuke ngiyi-17 zikaJuni kwashaya i-21 zikaJuni. Ngilokhu ngiseSwatini, sikhuluma izwi kwimvuselelo. Then from there ngaya eMpumalanga ngiyi-21 zikaJuni until i-29. Ngisuke ngiyi-29 eMpumalanga, sengijika ngibuyele eGoli. So konke lokho nje ngibonga uNkulunkulu ukuthi angihlanganise nani, sikwazi ukuthi sisebenze umsebenzi kaNkulunkulu sindawonye. Uthi nina nimzimba munye kimi. Thina simzimba munye kuJesu Kristu. Omunye uba yisandla, omunye abe yiso, omunye abe yikhanda, omunye abe unyawo. So mhlambe mina ngingumlomo ukuthi ngihambe ngiyokhuluma, wena uyizinyawo zokuthi ungenza ukuthi ngiyefika kuleyo ndawo. Wena mhlambe uyisandla sokuthi ungipakishele impahla zami ebhegini. Nikho konke bathandwa, abanye bebethumela i-airtime bengazi futhi nokuthi nginohambo. Yikho engibona khona ukuthi uNkulunkulu benithinta la ebenikhona. So ngalokho uJesu Kristu inkosi, ngiyabonga kakhulu enikwenzileyo, nisebenzela uNkulunkulu. Kodwa enginakho manje yilokho engilethelwe nguNkulunkulu manje, yilokho benefits of receiving Christ, ukuthi ziyini i-benefits of receiving Christ. Utholani uma usuthole uJesu? Ithi incwadi kuJona 1, ngiyanjulelwe le ncwadi ukuthi ngikhulume ngayo. Ithi incwadi, ekuqaleni kwakukhona uzwi ekuNkulunkulu, uzwi enguNkulunkulu. Akuvelanga lutho ngaphandle kwakhe, yonke into yavela ngaye uzwi. Isho njalo incwadi. Ithi konke kwavela ngaye uzwi. Then leyo ncwadi mangi-interprete, ngiyakhumbula ukuthi last time ngiye to media ngike ngakhuluma ukuthi benefits of receiving Christ, noma kwaqhamuka sekungesinye isihloko, kodwa kwakuthiwa ngikhuluma ama-benefits of receiving Christ. Ukuthi mase be-editha nabo ba-editha ngendlela yabo, befake ezabo isihloko ababethanda ukuthi bezifake. So ngicela ukuthi ngikhulume bakithi ngama-benefits of receiving Christ, ngoba ngafika ngine-topic but ngangakalethelwa okuningi. Ngakhuluma yebo, but angilethelwanga okuningi. Le verse ngangakaliphiwa, kodwa uNkulunkulu uthe senginikeza, wanginikeza yona le uJohn 1 ethi khepha ekuqaleni
kwakukhona uzwi wayekuNkulunkulu, uzwi onguNkulunkulu. Akuvelanga lutho ngaphandle kwakhe. So ngoba kungavelanga lutho ngaphandle kwakhe, ithe isi-interpret-a kimi leyo ncwadi kwase kuthiwa awubatshele abantu ukuthi akuvelanga lutho ngaphandle kazwi. Uzwi lo unguJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa abathanda ngiphazamisekile. UJesu Kristu inkosi, lo okufanele ukuthi simamukele ehlale ngaphakathi kwethu, lo okuNkulunkulu, onguNkulunkulu, owayekuNkulunkulu, okungavelanga lutho ngaye. Uma usumreceive sengaphakathi kwakho, konke kuyovela ngaye. Uzwi lo ongaphakathi kwakho, themba, speak life, themba. Lokho ufuna ukudala kudale ngozwi lo owadala konke. Kudale ngoJesu Kristu, ngokholo nje qha nokumethemba. Umshado wakho udale, umsebenzi wakho udale, impilo yakho uyidizayine ngendlela ofuna ukuyidizayina ngayo, ngoba nguzwi owadala umhlaba nezulu. Wadizayina umhlaba ukuthi makube khona lokhu nalokhu nalokhu. Nawe ilife yakho ayidizayinwa yimi, but idizayine wena ngaye uzwi owayekuNkulunkulu, enguNkulunkulu, okungavelanga lutho ngaphandle kwakhe. Ngoba manje usumamukele sengaphakathi kwakho, akuveze, akube khona okuvezayo. I-benefit yokuqala leyo ukuthi kufanele kube khona okuvezayo. Usukhona wena, i-benefit ukuthi usukhona wena ukuveza izinto ungakhona ukuziveza before, but ngenxa yokuthi usunoKristu ngaphakathi kwakho, usuhamba noJesu, usukhona ukuveza lezi zinto ebezifihlekile zingakhona ukuvela. Uyaziveza manje ngoJesu Kristu. Lo uzwi ongaphakathi kwakho umsebenzise, ungamamukeli uthi sengisindisiwe bese uyahlala nje kuwe, uthi sengisindisiwe, uthemba ukuthi ususindisiwe kuphela. Sebenza, dala. Lase ithi izwi, uyakhumbula uJesu ebusisa izinkwa nenhlanzi ezimbalwa, kwasuthisa abantu abawu-5,000. Nguzwi owayekuNkulunkulu lo. Nguye uJesu ongaphakathi kwakho manje. Nguye uzwi ongaphakathi kwakho manje, ongabusisa ngaye noma ngabe kuncane kangakanani, noma ngabe yini. Kulungile enkosini, busisa. Yikho ngithi lokho enikubusisayo makubusiseke. Mangibonga ngoba isibusiso engisehlisa phezu kwakho ukuthi lokho kubusisayo makubusiseke. Nawe busisa phela, ungahlali, busisa. Busisa noma ngubani, noma yini, busise. Izitshalo zakho tshala, ubusise. Thelani izithelo. Kube yile ndlela othanda ngayo. Uphethe uzwi owayekuNkulunkulu, uzwi owayenguNkulunkulu. Uphethe uJesu Kristu ngaphakathi kwakho, umamukele, ukhona, uyasebenza. Busisa leyo Sarah yakho encane, ikwenzele okuhle. Busisa ingane zakho lezi onazo oziphiwe uNkulunkulu. Ubusisa bonke abakwenzela okuhle. Ubusisa yonke into oyibambayo ibusiseke. Kube notshintsho, kube nokukhanya. Kuthiwa ukuphila kwakukuye. Leyo ncwadi mawuyehla nayo, I think uverse 2 or 3, ethi ukuphila kwakukuye nokukhanya futhi kukuye. Ukuphila kwakuyikukhanya. So uma usuyamukele uJesu, usunokukhanya okukuwe nokuphila okukuwe. Benefits of receiving Christ. Uma usumamukele futhi uJesu, owanqoba konke, wanqoba ukufa, wanyathela uSathane,
wamudla ngenkemba uSathane, ngoba kuthiwa izwi liyinkemba. Ukwazama ukumlinga but wamnqoba ngamazwi owakhulumayo. Wathi kulotshiwe Sathane ukuthi ungayilingi inkosi yakho. Waphelelwa ngamandla uSathane. Wamlinga kaninginingi, wabemphendula ethi kuthiwa wokhuleka enkosini uNkulunkulu wakho. Elokhu emudla ngenkemba, ngoba kuthiwa izwi liyinkemba. Ubani loyo? Efeso 6 mayikhuluma uPaul lapha ku-Efeso 6 uthi phathani izikhali zikaNkulunkulu ukuze nikwazi ukumelana namaqhinga kaSathane, nikwazi ukumelana namaqhinga omubi ngesikhathi esifaneleyo. So ngokunjalo yikho kufanele sikwenze bathandwa, okumelana namaqhinga kaSathane ngaye uzwi. Simelane naye ngezwi eliyinkemba, naye uzwi onguJesu Kristu, sikwazi ukumelana noSathane. So wakunqoba ukufa. Into okufanele uyazi ukuthi uma usumamukele uJesu Kristu une-benefit yokuthi wena awusafi ukufa okufana kwabanye. Ukuphila kwakho kufihliwe kanye naye ezulwini. Awusatshiswa yilutho, awesabi lutho. Amadimoni ayakwesaba, uyashisa nje uzihambela. uSathane uqobo lwakhe uyakwesaba, ebelokhu ekulinga kodwa uyabe kwesaba ethi lo ulunge kakhulu. Ngoba phela ukwamukela uJesu Kristu kuwuthando njalo kuyikulunga, uyatshintsha i-character. Uma usumazi kahle uyatshintsha, i-character yakho iyatshintsha automatic. Awusavumelekile, uyazizwa ukuthi zikhona izinto okungasamelanga uzenze manje. Awubuzi but uyabuzizwa ukuthi lokho akungifanelanga. Uthando enginalo noJesu lo ophila kimi akungivumeli ukuthi ngenze okubi, ngifanelwe yikulunga. So bathandwa, ngama-benefits of receiving Christ ukuthi ukuphila kwakho akusekho kuwe la, kufihliwe kanye noKristu ezulwini. Sukunqobile ukufa already, awusabi noma yini ekwethuselayo. Noma kufika imihlelo, kuzamazama umhlaba, kusenzakalani, akukuthinti wena ngoba ukuphila kwakho kufihliwe kanye noKristu ezulwini. Akukho ezandleni zakho, awuziprotect. Okwakho ukuthandaza nje, uhlale enkosini, then uNkulunkulu unawe. uDavide mayekhuluma uthi noma ngihamba esigodini sekuthunzi lokufa angesabi okubi ngokuba wena unami. Uyabe usunaye, usumazi sehlelanga phakathi kwakho. Ama-benefits of receiving Christ. Akushiwongo ukuthi ayisoze uhambe ezigodini zamathunzi okufa. Azange kusho ukuthi ayisoze uhlangane nobuzima. Uzohlangana nabo ubuzima, but ngenxa yokuthi uNkulunkulu unawe, uhamba nawe, uhleli kuwe, unendawo kuwe, awesaba okubi. Ngokuba vele ukuphila kwakho akukho ezandleni zakho, kufihliwe kanye noKristu ezulwini. Usho njalo Kolose 3 uPaul mayekhuluma uthi ukuphila kwenu kufihliwe kanye noKristu ezulwini. So asesabi lutho, awuziqinisi wena, awethuki nix, akunosifungo esisebenzayo kuwe. Wena unalento ukuthi ukuKristu futhi wanqoba konke ngokuhle. Uhleli kuKristu. uKristu umamukela, ukhona, uphila nawe, ungaphakathi kwakho, awuhlukane naye. So akukho okukunqobayo. OkaJehova kanqotshwa kodwa uyanqoba. Yebo amathunzi okufa nakho konke okubi sungadibana nakho, nensuku zobuzima zingafika empilweni yakho, kodwa wesabi okubi ngokuba uJehova unawe njalo. Ukuphila kwakho akukho kuwe right now, kufihliwe kanye noKristu, awesabi lutho. Ama-benefits of receiving Christ lawo okutholayo uma usuyamukele uJesu. Uyakwazi ukuzibusisela, uyakwazi ukuzidalela njalo konke okubi nobuzima kunqotshiwe. Awesabi lutho, ukuphila kwakho akukho ezandleni zakho kodwa kusezandleni zikaKristu. Ngisazokhuluma futhi
ngiye phambili bathandwa. Lana le audio ngiyenze yabamfishane ngenzela ukuthi ngiyithumele ngibone ukuthi nizokwazi ukumamela ama-audio niwabekezelele na, ngoba nginayo ikhamera. Bese ngiyaqhubeka-ke ngikhuluma ama-audio ngoba okubalulekileyo yi-message ukuthi ifike. Okubalulekileyo i-message ukuthi ifike ngakini. Then masifikile kini ngiyabe ngiwenzile umsebenzi. Okwekhamera lokhu siyophila sikubone uma imali ikhona ukuthi ngingathenga ikhamera. So okwamanje ngicela ukuthi nimamele, ni-like ngizokwazi ukwenza more audios ngoba lokho okwanjelwa nguNkulunkulu kufanele ukuthi ngikwambule kini, ngikudlulisele kini. Then nikwazi ukuthi sikuphatha njani, siphila njani. Ngasho ekuqaleni ngathi uNkulunkulu ungibonise amazulu amathathu. Then elesibili nelesithathu ngalichazelwa kwathiwa ngilibhale ngisephusheni. Elakuqala noma ngikhuluma namhlanje, ngikhuluma ngendlela ofanele uziphathe ngayo, indlela ofanele uphile ngayo, ukuthi ukwazi uzizwe uku-first heaven. Ngoba abanye abantu yabethi ngiyaphila, ngiyamthanda uNkulunkulu, ngilungile, kodwa engakaze feel that feeling yokuba ku-first heaven. Engakwazi ukufila i-feeling yokuthi imithwalo yonke ngibeke kuNkulunkulu. Engakaze efile ukuthi uma uhamba noNkulunkulu uhamba njani, uyazizwa na, uzizwa kanjani. Elokhu esakhathazeka, kanti kuthiwa ningakhathazeki ngalutho. Inkathazo yosuku yanele lona lolo suku, usho njalo uNkulunkulu. So bathandwa, ngegama leNkosi uJesu, ngiyanithanda kakhulu noNkulunkulu uyanithanda. Futhi ngiyacela ukuthi adunyiswe uNkulunkulu ngani, nenze okuhle kwabanye. Isho njalo incwadi Matthew 25 verse 40. Uthi lokho enikwenze kwabanye nikwenzile nakimi. Enikwenze kwabanye, hayi kulabo enikhonza nabo, hayi ebantwini bakini, hayi kwabathile, baziwa uNkulunkulu laba eniphila nabo. Umuntu uma uhlangane naye etekisini, uphila naye kwaleso sikhathi, naye kwaleso sikhathi. La ufika khona kubantu unabantu around you. Labo bantu ngabantu bakaNkulunkulu, ukufaka engqondweni ukuthi ngabantu bakaNkulunkulu. Uthi lokho enikwenze kwabanye nikwenzile nakimi. Lento leyo yenza komunye umuntu, uyenza kuNkulunkulu qobo. Uthi ngizothi wozani lani nanonke niyokudla ifa lombuso. Bethi senzani Nkosi? Ethi nangibona ngize nangibathisa, nangibona ngomile nangiphuzisa amanzi, ngigula neze ukuzongibona. Bathandwa, kufanele nazi ukuthi lokho enikwenzela abanye abantu nikwenzela uNkulunkulu. Wasesithi sukani kimi nina niye emlilweni olungiselwe uSathane kanye nezingilosi zakhe. Umlilo lo awulungiselwanga abantu, ulungiselwe uSathane kanye nezingilosi zakhe. Incwadi Matthew 25 verse 31 wehla nayo yonke nje ize ifike ekupheleni. Khuluma ngalento engikhuluma ngayo. Makukhulunywa ngefa lombuso, uma ukhuluma ngefa lombuso usasenenzondo ngaphakathi kwakho, awukafili i-first heaven, awukho ku-first heaven. Kufanele uzizwe ku-first heaven ula emhlabeni, ngoba mase uphuma umuka kulo mzimba uya ku-second, then bese usiya ku-third. But uma ulokhu usasenenzondo, kusenzima kakhulu ukuthi ungakwazi ukungena ku-second heaven. Kufanele ufile the first heaven uhamba la emhlabeni. So uthi ngizothi hambani nina niye emlilweni olungiselwe uSathane kanye nezingilosi zakhe. Ngoba lo mlilo awulungiselwanga nina, kodwa nina niyazifaka kulowo mlilo ngenxa yokungalaleli uNkulunkulu, okungayenzi intando kaNkulunkulu, seniyenza intando kaSathane. Asenzeni intando kaNkulunkulu. Babuza bathi, Nkosi, sikwenzeni thina? Wathi ngangihambaze aningibathisanga, ngomile aningiphuzisanga, ngilambile aningiphanga ukudla. Nkosi yami,
anikwenzanga. Uma ningakwenzanga kwabanye abantu ebeniphila nabo, anikwenzanga nakimi. So watch your steps, uphinde ubheke konke okwenzayo kubantu ukuthi ku-right na, kuzokufaka yini ezulwini. uJohane Mayishumayela uthi, inzalo yezinyoka, lungisani indlela yenkosi. Nilibonisa ngubani ulaka oluzayo na? Bathi pho senze njani? Uthi onengubo ezimbili akaphe ongenayo, onokudla akaphe ongenakho. Sharing, sherani. Bathanda, konke okwenzayo, okwenza kumuntu, ukwenza kuNkulunkulu. Wamdala umuntu wafana naye. Lento yenza kumuntu yenza emntwini ofana noNkulunkulu. Ukwenza kuNkulunkulu kuye uqobo. Ningakwenzi okubi kubantu. Phileleni umbuso wezulu. We have to feel umbuso wezulu. Ngicela ukuthi nilandele ama-audio azayo. Mangabe nimamelile le, ngithemba ukuthi nizosizakala kakhulu ukwazayo. Okwamanje ngicela ukuthi ngizoyehlisa okwanjulwe nguNkulunkulu nje, ukuthi uNkulunkulu ungitshele wathi wakhuluma lokhu, ngoba ngiqeda ukukhuluma manje ukuthi lawo ma-benefits of receiving Christ ngiqale ngawatshelwa ukuthi benefits of receiving Christ, ngangazi ukuthi ngikhulumani. Kwazoletha incwadi kuJohn 1, John 1. Yikho ngikhuluma ngakho manje. Nalokho kuzayo futhi ngizobe ngikukhuluma ukuthi uNkulunkulu ungambulele waqala ngakuphi, wasekhuluma ukuthini, then incwadi angiphe yona for lokho yiphi. Then ngizothi sengishumayela sengiqedile ngezambulo ngalokhu okwanjulwayo engikukhumbulayo, nokwanjulwa kudala ngizokuletha ukwenzela ukuthi sikwazi, si-understand, sibe ku-first heaven sonke. Ngegama lenkosi uJesu, uNkulunkulu anigcine la nikhona nonke, futhi nimamukele uJesu, niphinde nimamukelise nabanye, nitshele nabanye ukuthi uJesu Kristu uyaphila njalo uyinkosi, uyakwazi ukuphila ngaye. Kusekuningi okuzayo. Ngiyafisa ukuthi lama-audio niwadlulisele kwabanye bezwisise ngokaNkulunkulu ngegama lenkosi uJesu. Umbuso wezulu usondele njalo. uJesu Kristu uyinkosi namhla kuze kube phakade. Amen.